Kakhulu mina ngempela ngizohlabela kamnandi. Ngicela ukubuyisela abaholi la phambili nina nibahlabelele nje kamnandi beseza. Amen. Bese ngiyakhuluma bese ngiyahlula. Haleluya. Hlabelani bafethu. Cela nime la baholi bethu. Oh Jesu, Jesu wami. Oh Jesu. Ungehlukanise nawe manje naphakade. Ungehlukanise nawe manje naphakade. Ngiyabonga bazalwane. Eh njengoba ngimisa labo baba la ngifuna ukuthi ibandla liselekelele ukuthi lonke likhona lingofakazi ukuthi labo baba njengoba izwi lenkosi laselishilo ukuthi funani phakathi kwenu abazalwane amadoda ayisikhombisa anodumo oluhle agcwele umoya nokuhlakanipha esingawamisela umsebenzi. Haleluya. Kepha thina siyakuqinisekisa siyakuqinisekisa njalo ekukhulekeni nasenkonzweni yezwi. Haleluya bazalwane. So ngiphakamisa labo baba ukuze ibandla liselekelele. Niyezwani bazalwane? Sidinga ubuholi lapha ematafuleni. Ubamngema nje ngizomyeka ahlale lapha phansi eh ekhona lapha. Haleluya. Ngathi uyezwa ngema ulele. Haleluya. So namhlanje bazalwane njengoba siyi good sithi Friday sidinga ubuholi haleluya obuzosebenza ebandleni angithi bazalwane niyabadinga abaholi bazalwane niyabadinga abaholi amen so mani badinga abaholi eh niyavuma yini ukuthi siniphakamisele lamadoda agcwele umoya kaNkulunkulu eh anilekelele ukuthi eh asihole amen niyavuma nonke bazalwane lawo doda mase sesigejisa senze nithini ayi ngiyashaya so ngiyashaya mama ukuthi amen bazalwane eh ibandla lidinga ubuholi nala kwakunenkinga kwase sekudingeka ukuthi akukhethwe amadoda ukuze ophethwe bakhona ukuhlala ezwini nasenkonzweni yezwi niyezwa bazalwane ngoba ngeke akwazi umthabeli ukuthi abe namehlo emuva naphambili amen bazalwane kodwa futhi kuhle eh uma usarandwa abantu obathembayo mina ngibabukile ngabathemba bazalwane since befikile labazalwane nalabaholi enhliziyweni yami kwavaleka amanxeba ade ekhona ninami nibazalwane eh kunensizwa la engihlale ngithi abafundi bami ngangilindi hayi zathi mholi hayi babeke phansi okhololo nje akho kusonto nje abenasho njalo bafethu. Nasho njalo uleyedwa osivukela but xaba simanga ulinda nathi nina ngeke kusonto nje ke kuma indaba yokhololo ngoba iyasiphazamisa. Ngiyangizwa bazalwane. Kodwa uNkulunkulu emuhle waplana ukuthi asilethele abantu azi ukuthi badingeka la. Amen. Namhlanje ngifuna ukusho ukuthi nangu baba wethu baba uMbuli umholi ufike umholi aleluya eze umfundisi akabe uNkulunkulu bazalwane asinasikhathi esitheli kuye kodwa siyaqhubeka simnikeza ubufundisi as i-senior pastor yala ebandleni aleluya amen aleluya yes njengomfundisi omkhulu lapha ebandleni akabonge bazalwane amen. Nangu mfowethu ubaba wethu uMthabela ufike umfundisi nabantu babona befaka ubokhololo asibakhiphise okhololo babo ngoba umuntu ugcotshwe kanye waphakamiswa kanye akaqhubeke nomsebenzi wakhe. Siyamnikeza futhi naye abe yisekela layo le senior pastor babe ngama senior pastor bobabili nobaba ngicela ukumnikeza ibranch yonke njengomholi ophethe ibranch yonke la elekelelana nosina wethu ubaba uMbula akabonge bazalwane. So mina zonke izimo nezinto ezithinta ibandla zizothinta yena bazalwane. Mina ngibe ngihambe yena emakuleni ngiyixakekele mina bazalwane, kodwa ngiyazi uma kukhona umholi kuyaqhubeka. Ngiyalizwani bazalwane, njengosina pastor wethu ubuholi obukhona esibanyusela kubo la ebandleni. Nangu baba uNdebele aleluya ngicelile kulabaholi bangivumela ukuthi lo baba lo asimnikeze naye ukuthi sicela kasibambele nje ubungameli kuleli bandla ngoba siyashoda bazalwane, nami ngiyashoda ake bonke uNkulunkulu bazalwane. Simnikeza ukuthi akabe usihlalo wethu naye nathi la webandla jikelele ukuthi asihole naye asebenzele ibandla ngeqiniso. Niyangivumela yini bazalwane? Phikani phela. Ngeke ngiphike. Ngeke ngathi udidekile. Ubani odidekile yimi noma uye? Uye. Ngishiyele odidekile nomtshela ngaphandle. Akabe uNkulunkulu. Sicela ukuthi lobaba bengusihlalo nakithi la. Ngifuna i-executive. Sinayo la ikomiti yebandla. Amen. Ye-branch. Nami usihlalo wayo ehleli lapho umama Ngcobo. Haleluya bazalwane. Bathi nami ngiyayidinga i-executive. Abaholi engizophasisa nabo izinto. Ninami bazalwane. Uma labaholi sebevumelene bobathathu. So noma ngingekho mina bazoyiphasisa into ngiyayemukela. Amen. Angicabangi ukuthi ngibeke uJuda noSkariyoti. Angazi-ke bazalwane, ngisho kahle bazalwane. Kodwa ngicela ukuthi labo baba umsebenzi wabo ukuthwala leli bandla baliqhubekise balise phambili ukuze nami ngibe nesibindi sokuma. Amen bazalwane. Nangu babuvilakazi efikile la walithanda ibandla akabonge bazalwane. Ubabvilakazi simcelile nathi ukuthi cha asicela ukumnikeza ubudikhoni aleluya kuleli bandla njengedikhoni yaleli bandla amen. Omunye ozomsebenzisa eku-organizeni izinto uma kufanele kusebenzele aleluya bazalwane. Umtshele bamndeni ngithe hlanganisa ubuholi 1 2 3 as u-organizer wethu aleluya bazalwane amen. Ubaba uShenge sicela ukumnikeza ubuvangeli bazalwane, asifaneleli ibandla ngoba labaholi laba umsebenzi kaNkulunkulu ngeke sime. Ngiyazi abanye bazobuza omama, eza yena uphi umama useGoli angithi uphi umama useThekwini angithi bazalwane. Yes, haleluya. Kodwa inkolo yami ithi asikwazi ukubambelela umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi uqhubeke silinde umama. Amen bazalwane. Ngoba umuntu uzalwa nayo lento esiswini sakhe. Haleluya. Kukhona abanye omama bathi mabefika afika amshintshe ubaba. Ngeke abantu badlala ihleli nje. Athi afika nje umama mbuli athi hayi mbuli wena ngazathi uthambela yonke into nje lapha emsamo ondebele bakhuluma noma yini uba akukade phela ukuthi ukhona. Seqalile ukuhlebela manje umoya kaSathane. Thina sithe sidinge kumama ozomseka but yena uzomkhipha endleleni. Wenza ukuthi nje umuntu abone umthabela engalungile, abone umthabela sengazathi ufuna ukuthatha isikhundla. Ngiyayizwa indaba zami. Umama ohluleka ukuseva ngaphansi kobuholi aphathwe. Sasinomama la wayengafuni ukuhlala la lo mama nje ubehleli kanje, wayefuna ukuhlala ngapha njalo, athi hayi thatha isitulo zakhe afuna uzohlala la. Wawufaka lo mama nobaba kwakhe, wagcina nobaba kwakhe la ebona kufanele ngabe kuphethe wena, hayi laba. Hawu, ngoba uba beyiphoyisa nje, sefanele kube yiphoyisa Hhayi, angikhulumi ngalelo phoyisa engilaziyo. Ngiyafakazisa nje bazali ukuthi nabomama bahle babi ubaba engawazi umsa. Thunywa wedwa fika umama nihambe sami. Niyangizwa yini bazalwane? Enye inkinga engiyibonile kuyenzeka ubaba ashise umama aphole. Kuyenzeka ubaba aphole umama ashise. Uma ileveli kababa nomama ingalingani, something wrong ezokwenzeka. Kodwa umsebenzi kababa ukulifta umama eze kuphi? Kwileveli yakhe. Uma ubaba engayikhulumi le ndaba yokukholwa kumama, uma kuzothi bafike esontweni athathe amajazi afake emanzini, funa ubonjwa kanjani lapho uyakhona. So yingakho ngithe sizogcina ngomama labo baba, ngicela ubalinga nje. Amen. Gogo ufakazi ngoba usekhona. Haleluya. Kulamadoda. Amen. So ingakho ngithi angeke sibabuze omama. Uma sebevumile sombona umama elokhula. Kodwa uma futhi ubizwe wedwa, ubizwe wedwa. Niyangizwa? Asikwazi ukuphoqa sithi ngabe siyakusebenzisa kodwa sisalinde umama. Ngoba mhla kwafika umama umthabela mhlawumbe uzobe le format enayo uqala umbone manje uyehla. Uyampheka lapha ngemuva. Uyashisa. Uyamazi noma masekaphakamisa amehlo ukuthi senyanyile kusefuneka yeke ukushumayela. Ngoba umama usamdrave phela uzofika athethiswe. Niyangizwa yini bazalwane? So sifuna ukuthi lo mama akakufici ukholwa bazalwane. Futhi umtshele ukuthi wena uyakholwa, uyinceku kaNkulunkulu, uzokhona ukuhamba ngendlela yakho. Niyezwa yini bazalwane? Hayi ukuthi hayi noma uphuza nginankinga mina ngithanda wena nje. Haleluya. Ngoba manje uzothi wangithatha ngazi. I'm sorry ukusho ngoba ngazi mama angithi. Bekodwa bengiveza nje ukuthi asizukulinda omama sikhethe nina umsebenzi kaNkulunkulu. Uma sekufike leso sikhathi kuzoyivelela kini. Niyezwa mama Mncube? Ngoba manje mgquba nina nithi akayolanda umama. Mhlawumbe uzoze uyisole ngokuthi kube samyekwe wavele wayihlalela nje yedwa wayengcono. Niyezwa yini bazalwane? Abantu ngibabolela ukuthi baseswidi kanjani njengoba behambela kamnandi. Angikhulumi ngabo nje, ngicela ningacasuki nabanye ngoba ngazi mhlawumbe khona umama khona la endlini angazi. Yabo. Angazi. So ngicela ungacasuki, mama ungacasuki kamfundisi. Bengidlula nje ukuthi nawe mase kwenzekile ngifisa ukuthi uzoba umsizi. Nangizwa yini bazalwane? Umama uba yini? Umsizi kababa. Haleluya. That's why masithi lo upresident sithi lady president angithi, but akabi opposition party kababa, umelana nomsebenzi kababa. Yabo, ekugcineni utshela ubaba ukuthi akavukele mina. Ngezwa bazalwane, namhlanje ngiyabona amadoda seshaya imbuyazana yodwa eceleni, kanti mina ngithemba ukuthi ngizovikelwa yiwo. Ekugcineni omama sebekhulumile emva kwabo, asikwazi ukuphatha umthabela akanalutho. Wena une-double cap, ungaphathwa umuntu ongena-double cap? Yayizwa le. So wena une-10 room, ungaphathwa umuntu ka-2 room? Nayizwa yini bazalwane into esishayayo? Cha, sebenza umsebenzi kaNkulunkulu, nami uNkulunkulu ngelanga uzongibusisa, kodwa isibusiso sami sizovela kini uma mina ngiyemthembile ukuthi uJesu, uma mina ningithandile nami ngiyonithanda phambi kwababa. Bese athi Simoni kaJohn, uyangithanda na? Athi yebo Nkosi, ngiyakuthanda. Athi yalusa izimvu zami. Simoni kaJoni uyangithanda na? Yebo Nkosi ngiyakuthanda. Yipha amawundlu ami ukudla. Yile nto esicela ukuthi niyenze kubazalwane. Sizohlala sonke silekelelane sifundisane. Nami ngicela ukuhamba nabaholi engizobathemba. Amen bazalwane. Ngicela ukuhamba nabaholi abazongithanda. Haleluya bazalwane. Ngicela ukuhamba nabaholi esizosebenza nabo. Amen. Before sisuke la, cela ugogo abe nezwi bese umama Mthabela bese evala ngezwi bese sinathi lawo magama nje amabili amathathu azosinikeza ngoba kahle hle nje sila nganangu umpostoli ugogo. Aleluya bazalwane. Ugogo ukhombise ukuba umholi. Aleluya. Umfundisi, umpostoli, ubishop ugogo ngendlela engibone nikholelwa kuye. Haleluya bazalwane. Ngabona umndeni wakho ukholelwa kuye. Amen bazalwane. Ngabona abazalwane abakhonze nogogo bekholelwa kugogo Thusini. Nangu Thusini ngiyambuka na ngimlindile. Angabe uNkulunkulu bazalwane. Angacasha ngekhamera siyabonga ushuthele kahle but nawe sithi akulinda. Niyangizwani bazalwane? Ngoba ukuvuna kukhulu isebenzi zincosana. Yingakho itafula ubaba ungema nje belapha babu lokhuzana sacela ukuthi naye simnikeze ubuvangeli. Amen. Ngifuna ukubonga noku-honorisha ubaba ungena empilweni yakhe ehamba sihambe naye ibanga esengumfana kuleli bandla. Ishamshaya wesigubhu lo sashaya igubhu too much. Nawo umshaya wesigubhu yabona abantu yibona ababenza ukuthi kubuye igubhu la endlini. Ngoba nje sengiyabona bazalwane kufanele sisikhande lesi sigubhu sisibeke lapha emsamo ngoba vele nawo bashaye begubhu bakhona. Leyithunywa zithanda le gubhu nangu emunye usangoma fake bafake igubhu la endlini. So ke bazalwane sesiya ngesingami sizosithola bazalwane kuze kusebenze. Kodwa ngifuna ukusho ukuthi ukubonga ubamngema endleleni yonke esihambe nayo zivuka izinto wama wathula. Haleluya. Kuningi angaxoxa nengingaxoxa naye. Haleluya. Ngaye akabonga uNkulunkulu. Namhlanje ke ibandla lonke ngicela labo baba phambi kwenu basho ukuthi bayavuma yini ukuba abelusi baleli bandla. Baphakame nje isandla bathi siyavuma phambi kwebandla. Ngizoqala la. Niyezwani bazalwane? Baba uMbuli, uyavuma yini ukuba umelusi waleli bandla ngokuthembeka? Haleluya. Yebo noma cha? Ngiyavuma baba. Amen. Haleluya. Baba uMthabela, uyavuma yini ukusebenzela ibandla ube isisebenzi nenceku kaNkulunkulu kuleli bandla? Ngiyavuma phambi kwebandla lonke ngokukhulu ukuthembeka. Nkosi ibusise. Amen. Baba uMndebele, uyavuma yini ukuthi uzolisebenzela leli bandla ngokuthembeka nangobuqotho kuze kube sekupheleni? Ngiyavuma. Haleluya. Baba uMndebele, ubaba uVilakazi, hawu umnandi uNdebele, hawu uNdebele. Haleluya. Baba uVilakazi, binda. Uyavuma ukuthatha umsebenzi nokusetshenziswa ube yinceku ebandleni le-Revival Ministry? Yeah, ngiyavuma. Haleluya. Shenge. Nalalela. Uyavuma yini ukusebenzela uThixo ube isichaka sakhe ekukholweni phansi kwebandla le-Revival Ministry? Ngenhliziyo yami yonke baba ngiyavuma. Amen. Haleluya. Kukhona indlela ekhanyayo. Sukumisa ugogo abe negama la. Aba yele ehamba ngayo ehamba ngayo Tufike khona ema emaphakathi ukhona. Indlela gogo indlela ekhanya ehamba Baba Ngcwele, Baba Ngcwele, Sohamba mina ke ngihamba naye Ngifike khona kuwena khona phakade. Amen. Ukuthula-ke baba. Hallelujah. Ukuthule bandleni bami. Amen. Isikhathi engazi ngaso ubaba uMbuso. Hallelujah. Amen bangcwele. Amen. Waba umntwana nje ohloniphayo nje kakhulu. Hallelujah. Noma ngithetha. Ey Nkosi yami. Angadluli. Hallelujah. Ngaze ngamfanisa nendodana yakhe. Ya gogo. Amen. Hallelujah. So makwenzeke inxusu inxusu lapha esikhonza khona sengithi mina hayi mina ngiyashayisa ubaba umbuthi gogo ngihamba naye Nkosi yami Amen. gogo ngihamba nawe ya angisho ukuthi ngcono-ke bangcwele ah moya ongcwele amen Angikhulumi khona ubaba uNdebele Hey angikhulumi khona ubaba uNdebele bangcwele haleluya Ubaba uNdebele ngisebenze kakhulu naye ekhaya kwakhe. Mm. Mm. Sisizana lapha nala. Lapha nalapha. Yingakho athi gogo lapho ufa khona nami ngikufa khona. Nkosi yami. Amen. Amen. Laba ke nje bobabili. Ya gogo. Laba bobabili. Ya, laba bobabili. Bangena kaMsimanga baye ekhishini bokhanda itiye la. Amen bangcwele. Bakhule nomfana wami uSifiso. Nogcina nimbonile nje indoda emnyama ngelinye ilanga. Umuntu uNkulunkulu avuma. Laba nje abantu abami impela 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 futhi banenhlonipho lesabekayo. Ungamnaki-ke uVulakazi. Oh. Ehhe, obeyasho ngathi hey ungakwenzi ukuthi hey ukuthi ungakwenzi kodwa nje banenhlonipho ngendlela esimangaliso. Ngiyabonga. Ngiqeda kumbona nje. Awu bakithi. Amen bancane. Oh macekeceke. Amen bancane. Ngambona nje ukuthi unobuntu. Uyahlonipha. Amen bancane. Ngiyabonga kakhulu baba Mthabela. Ngiyabonga. Kuphela nje ngicela inhlonipho. Amen. Mangabe nginyathelekile. Hayi ukuduba. Hayi ukuduba. Usho nje ukuthi eyi unginyathele kabuhlungu lapha kuthiwe phephisa. Hayi ukuthi hayi unginyathelile mase ngiyahamba ngiyayeka Hawu lapha. Nkosi yami. Ningisize. Sishaye. Ngoba ngidinga ukuthi mangilala ningingcwabe nje. Amen bangcwele. Ya. Ngike ngathi ekhaya baba uMthabela Amen. kudliwa nje nedangroma. Yebo. Ngathi ngifisa ukuthi mase sengizokwehla My God. ibhokisi lami selizokwehla ulinde athi amaZulu ngoba vele ngisuke ngiyobe sengezulwini. Yeah. Akekho-ke owatshela omunye nomunye wasukuma athi ngendlini yami nomunye wasukuma athi ngendlini yami ngishiya ngedwa edangoma. Uxoxa indaba Hawu. Umxolisi wathi awubheke sikhuluma okunye kuhle kuyahle wena ukhuluma ezinye manje indaba salayo. Ngiyabonga bangcwele ngiyabonga. Inhlonipho nje kuphela engikuthandayo. Amen. Inhlonipho nje engiyicelayo. Nihloniphane, nimhloniphe. Obatha zonke izinto ezisipho uNkulunkulu. My God. Nemoto lezo sipho uNkulunkulu. Yebo gogo. Amandla kaNkulunkulu Angikwazi ukuyiginsa. awungeke nje uzenzele. Yebo. No no na, na futhi angiwazi indaba uforum wento njenganamsebenzi into zalapha nje esalayo. Amen bancane. Amen. Inhlonipho nje engiyicelayo bafethu. Amen. Sicela unikeze umama.